Makhosi amakhulu, sanamukela namhlanje kwiKhanyisani TV. Ngikhuluma noMkhulu Mbanjwa. Mawusamusha le channel siyacela usubscribe ukuthi ukwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, namhlanje ngifisa ukukhuluma ngako igobongo. Liyini igobongo? Limsiza kanjani umuntu? Kubalulekile makhosi amakhulu, ngaphambi ngikhulume ngegobongo, ukuthi sikhulume ukuthi ubani ngempela odinga igobongo. Igobongo makhosi amakhulu, kokuqala nje liyinto yasekhaya, liyinto eyenzelwe ekhaya. Kuqala okhokho bethu babezazi impande ezazidingakala ukuthi ingane ikwazi ukuthi idle igobongo, ukuthi le mimoya ekuyona ihlale kahle emzimbeni wayo. Igobongo makhosi amakhulu liwukudla kwinsipho yabantu abadala. Igobongo makhosi amakhulu yinto edliwa umuntu kambe wezalembethe, noma umuntu ohlushwa imimoya, ozalwa izangoma, imthandazi. Makuthiwa kukhona leyo mimoya ekhaya, ahlukile amagobongo, maningi engiwabale wonke, ngizonipha ambalwa. Khona igobongo lomndiki, iy'ndawo, inono, isithuni, khona nelabalozi. Masikhona igobongo kuthiwa igobongo limnyama, abe bathi igobongo lentaba. Kuphinde kube khona igobongo elilungisa imimoya yakomalume, kube khona igobongo elilungisa imimoya yakababa. Abanye banegobongo abalihlanganisa lonke lihlangane, kulungisa yonke imimoya, kuthiwa umadlozi wonke. Makhosi amakhulu, ekufanele ngikubalule, ukubela abantu amagobongo nokumisela umuntu amagobongo kuhlukile. Ngiyabona manje abantu bake babona umelaphi wendabuko enza ngendlela alawula umoya wakhe, noma enza ngenye indlela angazange ayifunde noma angazange ayibone kumngani wakhe, abone engathi wenza kabi. Cha, fanele ngikubalule lokhu. Ukwenza amagobongo enziwa ngendlela ey'ningi. Khona amagobongo afakwa inyongo, khona angafakwa inyongo. Khona amagobongo adinga ukuthi abe nenkukhu ebovu njengaleli lendiki, iqhude, kube impangele yendawo, mase kuba inkukhu emhlophe. Le nkukhu zenziwa ngendlela ezingafani. Abanye amagobongo bebaya entabeni, ibewe leyo nkukhu entabeni, igobongo liphehlelwe ekhanda. Abanye bakwenzela ekhaya, abanye uthole ukuthi neleyo gobongo basamagwebalo, bagcobe esifubeni nasekhanda, inkukhu ingadingi ukuthi ihlale ekhanda. Kuya ngokuthi lo moya owenza leyo mthandazi umlawula kanjani, nokuthi abantu bakini bafunani. Ubungozi-ke bokuthi umuntu kube uyena okushayela amagobongo, kukhona into ethiwa umkhokha. Angisho ukuthi kubi umelaphi wendabuko uma kuyena ekushayela, kodwa ngithi ngokwami, ngendlela engafundiswa ngayo abakithi, mase uqala uphehlela umuntu igobongo, mphahlele igobongo, uwumelaphi wendabuko, iy'ndaba izandla akasenazo yena, ngoba wena unemkhokha yakini. Wazi ngani njengoba kuza umbanjwa la esezophahlela igobongo, awuyazi imikhokha engihamba nayo. Asikho isizathu umelaphi wendabuko ukuthi asondele emsamo. Mina fanele ngihlale emnyango lapha, ngikuyale ukuthi enza lokhu naloku naloku, ngiphathele iy'mpande. Makhosi amakhulu, amagobongo wonke adliwayo kufanele aphothulwe. Sokhuluma ubungozi bokungaphothuli amagobongo, sokhuluma nangokuthi ena amagobongo adliwa isikhathi esingakanani, wazi ngani ukuthi iliphi olidingayo. Esengikubona manje kwenzeka kakhulu, abantu abadla amagobongo bawadlela ukuthi kubhoboke izipho zabo. Cha, amagobongo asuke kufuneka ahlambulule le mimoya, mase iyazikhulumela yona ukuthi khona yini isipho sokusebenza ngokwesintu esikuphathele kona, noma khona amathenda, noma khona iy'nhlanhla ezikuphathele kona yini. Isikhathi esiningi abantu abadala baye bakhethe ingane okubona bahlala phezu kwayo, uthole leyo ngane seyahamba ihamba idinga lona igobongo. Khona indlela zokuthaka amagobongo, angikuphasisi ukuthi nihambe niyozithakela wona, nithole le mithi ebhalwe ko-Facebook. Thola umelaphi wendabuko one-experience kulokhu, ngoba khona umuthi nje oyingozi, uyayivula inhlanhla kodwa uyingozi. Uyawuba uhlunguhlungu, umuthi omuhle, uyayivula inhlanhla kodwa uma wawuthaka wamningi kakhulu, ufana nomkhanyakude, uthaka wamningi kakhulu, uyayivala inhlanhla. Umkhanyakude udonsela inhlanhla uze udonsele ney'nkinga. Angingabi muntu.
Uma unenkinga nemimoya, fonela 081 380 4198. Umuntu odinga amagobongo isikhathi esiningi akakhuluphali kalula, akabi nesikhumba esihle ngoba le mimoya esuke ihleli kuyena idla incela kuyena. Siphinde sibheke nokuthi ubani odinga ukuthi aphuze igazi mephothula, ubani ongafanele aphuze igazi. Ngihlale ngizibuza-ke mina ukuthi uma umuntu onemimoya yamanzi, amanzi ahlanganaphi negazi? Hhayi, angingamude makhosi amakhulu. Subscribe kule channel. Uma udinga usizo 081 380 4198. Makhosi.